last term before sivale sihambile sabodlala saba ama-champion win soccer kwase kuba khona ama-prizes esiwatholayo so base bedecide ukuthi namuhla abasilethele okungokwethu so angizi ukwanda-ke ngamazwi ngizocela ubaba uNdlomane thisha uMhlongo ezosintroducela iy'hambeli zethu nanohlelo lwethu ukuthi lizohamba kanjani osukwini akuze kuba isikhathi eside kuzothi nje ukushesha baba uNdlomane. Sanibonani. Njani? Siyaphila. Hayi. Nathi siyaphila. Asizukunibambezela simshise ngelanga kakhulu sizonishisa nje kodwa kancane. So namhlanje usuku olukhulu siqopha umlando. So siyabonga babumbamba ukuthi usimukele la so namhlanje usuku lokuthi sizokwethula izinto ezalethwa abafana bala esikoleni. Siyakhumbula ukuthi ngeterm le yesibili bekade kunemidlalo ehlelwe uMhleli Foundation. Isikole esaphumelela kubafana kwaba Isinyabusi kuma finals. So prize money was about 15,000. But ke isivumelwano sasithi ngeke kube ucash. But isikole sizosho izinto ezisidingo ezifunwa isikole. So base beyasho ke nazi ke la sizokwethula zona ke namhlanje. Kusho ukuthi nje abafana nje bala ekhaya bepopa upupa no tower sebengayivulela nje ifridge sinomi kanjani afike nje upane esijingi sakhe azosifaka efridgeini uyabona so namhlanje ke nina ke ninenhlanhla because iboard yonke yomhleli ikhona iyona ezozethulela lento leyifikele emathupha ibone nalesi sikole lesi esigilima savele sayiwina le tournament nje uyabona uma sikeze ukumbala uthisha uMbambo sinama members eboard usisu umthethwa uJabu uchairperson weboard osiphathele zomthetho uMhleli lo osiphathele zomthetho kuyiboard iCEO yeboard lo uHerodi ke ngimbiza ngoHerodi akadlali isinqumo sithatha manje asihlehle futhi then ama members LOC on that side okuyibona aba LOC qandlela igama lo naqala ukulazi la ko 2006 sibheke ku World Cup lalingajwayelekile okwesibili nilizwa LOC naba ke ama members LOC ngoba niwabona nje siwenkile lapha ibona ke abantu abehlele abahlelele emidlalo le benza ama fixture benza yonke into bengalali behlangana every Tuesday kuxatshana kuthatha ama decision so these are the people ebenze yonke lento iphumelele so ngizogcina lapho mina kwamanje and then bese ngidedela ubaba uNkosi CEO yomhleli Foundation and then bese enza a formal presentation ngiyabonga. Sanibona ekseni. Hawu naze nabahla nisha lihlombe. Ngizocela ukubonga kuthisha omkhulu nothisha bonke ukusamukela esikoleni ukuba silethe izipho esayithembisayo uMhleli Foundation. Nanokuthi banidedele ukuba nizo participate kule tournament yenu ebesinihlelele yona.
ngoba siyazi ukuthi imfundo nezemidlalo kuyahambisana. Awukwazi ukwenza okunye kusale ngemuva. So ke sicela ukuthi sibonge lapho nakwi LOC njobe eshilo ubaba Njomane belala bengalele behlelela ukuthi nikwazi ukudlala nina ngeyikhathe ezikahle. Sicela ukubonga nakubona. Bese ngibonga kakhulu kunina ngokufika kwenu ngezidamba nizosupporta ukuthi i-team yenu iphumelele izifike la. Cha, niudlileke wena umhlanganiso nisinyabusi. Ngicabanga ukuthi ni deserve ihlombe for that. Nina ke kuyasho ukuthi niphumelele. Ninenhlanhla ukuthi njoba shilo bamjomane nama members eboard yomhleli akhona namhlanje la onke. So ke kuyasho ukuthi ngo number 1. Ngizocela ngaphandle lokumosha isikhathi angazi ubani esikoleni uba Mageza wena esizodlulisa izipho lezi ezilana. Ngicabanga ukuthi nizobona la kunenquva la. Ngabe ngiyakunikeza esandleni mfethu kodwa manje yasinta. So ifridge leli elinye lama prizes eniwatholile kulo 15,000 ngihlehle lana kune nanasi istofu sikanokusho la kahle zimbili kahle zimbili akubange kusanela ke lapha kule moto esihamba ngayo iyezenye ilethe sesibili. Sasinqumile sathembisa siumhleli ukuthi abofika kuma semifinal bawuthola ijezi elizoba elesikole bese kuthi mebefike ku final bathole ijezi eloba elabadlali abaparticipateile kuma finals. Ijezi ke enalithola ngokufika kwenu nje kuma semifinal nali ijezi kanokusho la. Sekwelenu ngicabanga ukuthi elama finals nale lama finals kodwa ke ngicela ukusho lokhu naphambi kwaMageza ukuthi le lama finals elabadlali akulona lesikole. Kunjalo Mageza? Yebo, elabadlali akulona lesikole kodwa likhona nalo. So ke bese kuba ke neindebe ke kuyasho ukuthi isikole senipela senza kahle ngoba la indebe enadla ngayo umhlanganisi. So yeka lesi so anansa yona lena indebe yomdlali owavelela kunabo bonke kwaba iplayer of the tournament ulindo kuhle maphumulo. So yeka lamanye labanye ke abadlali ungabaleki Mageza oza ngapha angiqedile ngolindo kuhle senzela ukuthi nani abanye kuyo yonke into yenzayo gqugquzeleka eklasini nawe gqugquzeleka uperforme to the highest level ngoba khona umzuzu ozoyithola ngangayithola manje but mhlambe kusasa uyayithola. Ulindo kuhleke le ndebe yakhe lena
kanokusho ihamba neprize ethize. Ngisho ukuthi yini? Batshele Mageza. Hey. Hayi ngabatshela. Lana uMhleli Foundation njengoba lindo ushe bashaya amakhanda kuno 2000 rand. Ayike lezinye ke indebe nabanye abawinayo. Sengiyaqeda. Izoke izipho lezi ebesilethile. Ngiyathemba ukuthi ngonyaka ozayo le position elihlezi kuyona nizoyibamba niyiqinise. Ngicela ukubalula okunye ukuthi sicela nina bafundi nenze ukuthi siwuMhleli Foundation ne-LOC na wonke ama-members akhona sibuye la ngokuthi nenze kahle ezintweni enizenzayo. Ngeke kwazi njoba nje kuthiwa nizothola ama-awards okuperforma emaklasini ngeke kwazi ukuthi kogcina uMhleli etheni njengoba ni performa kahle nje. So siyacela ukuthi kukho konke enikwenzayo gqugquzela into esizamayo la ukuthi wonke umuntu agqugquzeleke ukuthi kwakwenzayo akwenza afike kwi-level ephezulu kweqophelweni eliphezulu. So ke enginishiya nakho bambelelani kwenikwenza kahle niyeke lokho okungekho right esikwenza le emakhoneni. Asiqhubekeni ulindo uthi utholile ama prizes akhe ngokuthi uperformile sicela nabanye bagqugquzeleke khona sobuya njalo lana siwuMhleli sizonsiza futhi la singasiza khona. Ngicela ukubonga Thisha Mkhulu. Sanibonani nonke. Sisikole siphasayo thina. Sisikole esidlalayo futhi nebhola. Mhlasimbe kuzobaluleka ukuthi ngithi akalindele uMhleli Foundation ukuthi sizofika kuyena simnikeze ingane noma ingane ezingaphezulu kweyodwa esithole nje o distinction angayibaningi kakhulu mhlawumbe kula ko 5 nje bese sithi akabona ukuthi yina ngasenzela yona enhle. Number 2 baba uMhlongo mathuba esizwe hayi khona nisabuya futhi ngonyaka osana sazosinikeza lento ngoba thina sizophinde futhi sibashaye la ibholeni namantombazane futhi ngifuna ukubona amantombazane itrophy lana. Ingane zami into eyodwa nje sinayo ithi konke esikwenzayo asikwenzisise. Mabe siyodlala asihlale njengeingane kodwa masidlala siyawina. Ukhona uSwani uyazi ukuthi kuwinwa kanjani. Mangabe siye emaklasini siyofunda sithola ama-awards thina siyaphasa thina kukhala umphakathi ubeka amatende egroundini uhlaba inkomo uthi asise sizojabula esinyabusi. Ake siqhubekeke nalento enhle.
Ngibuye ngise ekomidini la likaMhleli Foundation. Thank you very much guys. Into enjengalena ngayigcina sisese eStenga. Isikhona isikole engangikusona kwakuthiwa uNontlevu. eStenga sasinama tournaments ayijabulisa ingane and I was part of that committee. Kwakuba mnandi ngebhathi sengifike la ngiwuthisha omkhulu sangaba nayo into enjengalena. Njengamanje sekunomhleli osevusele into enhle kangaka. Sishaya irecord Mhlongo. Kuye kuthiwa isikole esidlala ibhola asiphasi. Kufama ukushiwo njalo nje. Isikole esibhizi nama sports asiphasi leso sikole. Kodwa nasi Isinyabusi sikushaya kokubili. Siyaphasa ngapha sidlala ibhola ngapha siyawina ngapha. Ugijima ama fridge esikoleni into ongakazi uzoyibona. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu.